Umsunguli wenhlangano engenzi inzuzo Mayibuye Afrika uLangalakhe Zwane uthi le nhlangano inohlelo lokushintsha isithunzi sezindlu zoxhaso lukahulumeni ngokuzihlobisa ngendlela ezozenza zihlonipheke. Mangethe uthi lolu hlelo luzolekelela uhulumeni ngokuvulela intsha amathuba omsebenzi ngoba bazimisela ukuqeqesha labo abanesifiso sokuzithuthukisa ngalomsebenzi. Ubekhuluma kanje nabezindaba ze-1 KZN TV ngenkathi behambela umuzi wakwaButhelezi eDumsane Makhaya Village. Lona ngumuzi wakwaButhelezi eDumsane Makhaya Village ohlala ke inhloko yomuzi ikhubazekile. Lo muzi ke ngokuqala lenhlangano ke ezokwethula ngawo uhlelo lawo lokuhlobisa izindlu zoxhaso lukahulumeni kule ndawo. Umsunguli lenhlangano ke uthi baqale kulomuzi onomuntu okhubazekile ngoba ke ibona abantu ababukeka sengathi izidingo zabo ziningi futhi azinakekile. Sizokwenza lemizi yomxhaso ishintshe kuloke ikona ikwazi ukubukeka. Umuntu oqhamuke naleli khambi uthuthukani wakaMangazi engahlangana naye ezongilungisela umuzi wami. Ngase ngithi kuyena ngiyayithanda lento ayenzayo engathi angayenzela nabanye abantu because kuumsebenzi ke basebancane labafana. Ngase ngisukumela phezulu ke ngoba wanginqanqa labantu babuzwana ngizocela kube wena osilekelelayo ke sase sisungula ikhampani iMayibuye Africa NPO sayiregister ke njengamanje sizolungisa umuzi kaShenge sithe asiqale ngabantu abama special need labe sithi ba disabled sada ke siqale kubona ngoba manje babukeka beyabantu abasalele emuva abanganakiwe. Sizoqala emzini kaButhelezi ke manje unqengelele yiwona sizowenza ube amehlo azodonsa zonke ezinye izindle efana nalezi. Uba uButhelezi ke ngumnikazi walomuzi uthi uzizwe ejabule kakhulu ngokuthi luhlelo liqale emzini wakhe uzizwa ehloniphekile. Uzizwa ngijabule kakhulu ngempela. Nanokudideka ngempela ngikholwa ngempela yabona. Angazi ngabonga ngithini kuba Zwane kulokho angenzele khona ngoba bengenze ngibe nawo amandla okwenza mina. Na ubaba uMabhija okuyena owamletha kimi. Ngiyabonga kakhulu inkosi babusisa. Le nhlangano ke ithi ihlose ukwenza lezi zindlu zihlonipheke kanti futhi nanokudala ke amathuba omsebenzi ngoba bathi bonke abanesifiso sokufunda lo msebenzi bavulelekile ukuba baqeqeshe bazithuthukise ngokwabo. Umeke wasivumela umasipala singazenza zonke asinayo inkinga asigcini futhi lapho siyathanda futhi ukuthi silithuthukise lolu lwazi silinikezele nomphakathi wabantwana abasebancane abangasebenzi sibavikele kulezi dakwamizwa sebengene kuzona. Siyafuna futhi ukuthi sibaqeqeshe uma kwenzekile umasipala wasivumela sizobathatha nabantwana abaqeqesheke bezokwazi ukuthi lo msebenzi bakwazi ukwenza bona bazithuthukise. Izindabeni ze-1 KZN TV ubikuthulile Ntuli eDumsane Makhaya Village. Umsunguli wenhlangano engenzi inzuzo iMayibuye Afrika uLangalakhe Zwane usephonsele inselelo komasipala baseyindaweni ezahlukene ubabalesekela uhlelo lwalenhlangano lokwenza izindlu zomxhaso lukahulumeni zibukeke kahle ngenhloso yokushintsha indlela ezibukeka ngayo nokudala nje amathuba omsebenzi. Mangethe ubekhuluma kanjena ngakathi bezothula lolu hlelo ngendlela kwaButhelezi eDumsane Makhaya Village ngasempangeni nokuyindlu okuqaliswe ngayo lolu hlelo. Inhlangano eMayibuye Afrika yethula uhlelo lwayo lokuhlobisa izindlu zoxhaso lukahulumeni ngesonto elidlule. Nabathi ke bahlose ngakho ukuzenza zingadeleleki zibukeke zibe nesithunzi. Namuhla ke lenhlangano yethule umsebenzi wayo ukuqala ngqa ngomuzi wakwaButhelezi eDumsane Makhaya Village nosuhlotshiswe ngendlela ke ewunikeza isithunzi. Lenhlangano ke ithungathe abantu abasha bangasebenzi endaweni babaqeqesha ke kwaba yibona ke abenza lo msebenzi. Bephonsa ke inselelo kumasipala ukuba ke ubaseke ngoba amaningi amathuba omsebenzi angadaleka ngalolu hlelo. Thi asenze lo msebenzi siuqale la kuShenge futhi ke asiqedile ke sifuna ukukhombisa kuhulumeni wethu ukuthi uma ewuthandile lo msebenzi sithethela yena ukuthi uzosho ukuthi kwiMayibuye Africa Pty Ltd company uthini kuyona iNPO le company.
esiyisungule ngoba sifuna ukwenzela abantwana babe namakhono ama-future leaders, abantwana abaqeda umatric labahleli ekhaya benzi lutho ngenxa yesimo-ke semsebenzi engekho. Umsebenzi-ke lo, lezi zindlu zikahulumeni ziyaqhubeka ziyakhiwa, siyathanda ukuthi babe nolwazi. Kunabantwana nje la akade belekelela la abathe bayawuthakasela lo mcimbi esiwenzayo, usubasizile nabo abafundisa njengoba sebekwazi ukwenza lo msebenzi. Besiveza ikhono esikwazi ukulenza singabantu abasha and sisavulelekile futhi ukuthi wonke abantu abafisa ukufunda besondele befunde, kodwa kakhulu besifisa ukuthi uhulumeni wethu ukuthi asondele nathi sisondele kuyena ukuze kuvuleleke namathuba emsebenzi entsha engangathi abesilisa besifazana akukhethile ubulili, wonke umuntu kuyongijabulisa mambona izinga mhlawumbe lemsebenzi livuleka ezweni lakithi. Ikhansela laseDumsana Makhaya Village lilishayele ihlombe loluhlelo nalabo-ke abaqhamuke nalo lithi-ke lizophucula impilo yabantu. Ukusenzela lezi zinto zethu esinika uhulumeni zibe zinhle kakhulu, njengoba sibona nje lana ufikile wathatha intsha yasesigcemeni khona lapha engasebenzi wayinika amathuba omsebenzi, wenza lendlo yaba inhla ngohlobo oluphambili kangaka. Siyafisa futhi ukuthi nakwenye imizi elekelele. Umnikazi wendlu-ke esihlotshisiwe uthuswele imlomo eyizinkulungwane. Kakhulu sesokuthi lenkampani kababa Mangethe qalisela kimi yabo. Akuhle kakhulu sesangazi ukuthi ngathini yabo. Ngibonge nje ubaba Mangethe nobaba Mabhija kakhulu, angazi ukuthi ngathini yabo. Bangenzele kahle, ngikwazi ngisho ukubonga, anginawo amagama okubonga. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uThulile Ntuli eDumsana Makhaya Village eMpangeni.